Kuyintokozo ukuthi siphinde sibuye. Ngiyathemba uyaphila, ngiyathemba konke kuhamba kahle. uNkulunkulu engathi akulonda, uNkulunkulu engathi akubusisa, uNkulunkulu akavula iminyango yempumelelo. Nathi namhlanje nesibeke la nalo futhi udaba lwamaphupho njengenjwayelo ekulindo mbanje ukuthi-ke ngiyabingelela pastor wesizwe. Ngicela-ke la ngisize ngibopheke ngizocansi nomuntu wesilisa engingamazi ngemva kwalokho wangidlisa kama-spams wakhe. Ngabe kumele ngikhathazekeni ngalesi senzo. Nako singakusho into yokuqala efuna siyiveze ukuthi umuphupha ama-spams isidoda-ke, isidoda ngesizulu kuthiwa isidoda. Okay, so umuphupha ama-spams awalona uphawu oluhle esikhathini esiningi. Avama ukukhomba into eyisichitho uma wabona ama-spams esikhathini esiningi. Ukuthi mangenzeka nje wabone ufuna wathi something fishy, kunobuthakathi lobuthite lobendakalayo. So number 1, umphupha la ucansi kuwuphawu esithatha nje ngolubi uma ulenza noma futhi udla isidoda. Losho ukugadlwa ngesichitho futhi siphinde safakwa nangaphakathi, yabo, noma ke siphinde sifakwe nangaphakathi, yayibona. 2, umuphupha ucansi sikuthatha njengophawu uma ulwenza futhi udla isidoda. Lungasho ukuthi abathakathi bakulalisa-ke nesilwane futhi bakufaka idliso elibi elinesilwane esizokhula noma sikhulele ngaphakathi, yabo. 3, umuphupha futhi ucansi kuwuphawu lobuma ulwenza futhi udla isidoda. Lungabuye lusho ukuthi kungenzeka ukuthi unesilwane esikugqilaza ngocansi futhi esikungcolisaka ngesichitho ngaphandle nesangaphakathi ukuze ugcine mhlawumbe ungathandwa abantu, ikakhulukazi abesilisa. Futhi umuphupha ucansi ngabe uphawu nje olubuma umuntu ekuthela ngesidoda. Lungasho uphonswa kaningi into eyisichitho ezokubangela isicwaco noma isinyama ngokuhamba kwesikhathi. So uphawu nje olubi kakhulu isidoda. Ukuthi isidoda ama-spams ngaza ukuthi akulona uphawu oluhle uma wabona. But ke maybe ukhona umuntu ongafika achaze okunye ukuthi hayi isidoda into enhle no isidoda, yabo, into embi, yabo. Okungenzeka ke mhlawumbe omunye ngenzeka iphuphe yama-masturbate babes achitha ama-spams, nalokho kungaba kubi, yayibona, ngoba i-spams at the same time siyimbewu. So now when you masturbate and ejaculate on the ground, yabona, kungasho ukumosha imbewu. Kungasho futhi ukusetshenziswa isilwane ukuze wena umoshe imbewu, ucele imbewu yakhe yosebenza ukwakha amadimoni, yabo. So nje kuwuphawu olubi kakhulu nganda kwethu lokho sikhuluma ngako. May God bless you. Bless her. Siweni phansi